Ngikubingelele mbukelo wami, ngikubingelele naso osukwini namhla. Sisesendawonye mbukeli, sisesekuyo ingosi yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Mbukeli, nanamhla siphinde savakashelwa kaNdaba. Esifisa ukuthola nanamhla futhi ukuthi kazi wena kaMageba uzuba nogqozi lokuthi uzivakashele. Ufisa ukuthi sixoxe ngani namhla, kodwa ke hayi ake ngimbikelele kaNdaba. Sibingelele Mageba, sibingelele soswena namhla. Ngivume Nkeshezana, ngiphinde ngambonge ukwamukelwa ababukeli. Nkeshezana, nginombuzo la ukuthi kunenkomo le yenhlawulo. Manje kukhona mhlambe okukhishwayo Nkeshezana okusetshenziswayo kuze kugeze igceke kuleyo nkomo leyo yokuhlawula. Okusho ukuthi ngoba sebeyilethile. Yebo. Yabulawa. Khona yini okunye okuthathwa kuyo bese kugezwa? Hayi, kwezwala Ndaba, ngithemba nawe mbukeli uyizwile inkulumo. Ungabe udlala ngami uma uthe nawe awezwanga. Cha Mageba, ake ngenze njena. Ngizocela ukuthi ngiqale ekuthenini ngoba nako kuphambilini ngangicacisile ukuthi kuya ngokuthi kulomuzi esukuya kuyo leyo mpahla bayimukela ngasiphi isimo sokwemukela. Okusho ukuthi endaba ngizocela mina ukungena kulaba abayimukela njengempahla ezoletha uxolo. Laba abayimukela ngesimo sokuthi ingcolile vele, ngizocela ukuthi ngabakhulumeli, ngiyethemba ukuthi kubabukela ukhona hleze ongasilekelela kubona. Ngizothi Ndaba ngoba odabeni lwayo ngathi nguluveza phambilini ngathi kuqale kwayimbuzi. Ngoba ngasho ngathi imbuzi zazimbili, kukhona ehlambulu lamantombazane, kukhona ehlambulu ligceke. Lenkomo yayisiba yona ke inhlawulo ke ahlawuliswa ngayo ukuthi uwonile umntwana wakhe lo mnumzane ohlawuliswayo. Okusho ukuthi ke esimene esinjengaleso kwase kuba nesimo sokuthi kufuneka egcine iphuka le imbuzi okuthiwa yona ehlambulu ligceke kungena inkomo ngoba ngangichazile phambili ngeke ngibuyele emuva. Okusho ukuthi ake ngizame nje kuqala ukuthi ngithi yona imbuzi ukuze izokwazi ukukhulumela lenkomo ngoba lenkomo isithatha indawo yembuzi. Imbuzi lena ibithi mayifika kulomuzi okuzoxoliswa khona lolu xolo lomonakalo owenzekileyo. Yayingena ilwane ngaphakathi zonke njengoba zintathu. Ziyafika lapha kulomuzi, zingena kwehlezi banisibaya, zingena isibayeni, kungenwe endlini, kukhulunywa indaba yazo. Uma sekufika isigaba ke manje sokuthi ke sekufuneka izibulawe ezibulawayo. Njengoba ngangishilo ukuthi khona abathi ayingabulaweli egcikini. Bathanda ukuthi umphefumulo wayiphumele ngaphandle komuzi. Abanye bathi cha, ayingabulaweli esibayeni, kepha mayingaphandle kwesibaya ingabulawa. Kodwa bonke labantu bayimukela ngeso lokuthini izoletha uxolo. Angithi yabona. Futhi ke emva kwalokho ke uma isibulewe kuthathwa inyongo yalembuzi. Kuthathwe umswane wenanzi lo ngathi udaka saluhudo osuhlaza amakhambi onke. Omunye umuzi ulanda isihlabathi emfuleni esomile lesi esicolisekile esifayini. Baxube lenyongo nalomswane baxube ndawonye bese ke sebekufaza egcekeni ke bekhulumisa igceke. Cha, nina basekutheni njengoba sibike sibikile ukuthi abasekutheni bazoxolisa bazokhanda uxolo olumoshwe injabo. Sithi xolani ke nakho ke uxolo abalethileyo basakaze. Kodwa ke abanye ke basebenzisa amanzi. Lokhu bakuthela emanzini bese ke benza ke ngamanzi ke njengoba usukuchela ngentelezi noma ngesiwake bathi nesiwasho. Into enjengalezo yabo. Bakusebenzisa kanjalo ke abasuke bezomukela ukuthi ilethe uxolo. Okusho ukuthi ke uma ngabe ke le mbuzi oba ngishilo ukuthi ke lebe ngikhuluma ngayo
ibisithathelwa indawo yayo yinkomo ngoba bebalekele inkomo ukuthi ingalokhu nje ibulawela into engenankulumo engacacisile kuthiwa isidiki nje iyadihizwa nje iyabhubuzwa nje ngoba ayinankulumo ukuthi imayelana nani. So bathe mase beyilungisa leyo ndaba sebethi hayi lembuzi ke ayigutshwe bese kusebenza lenkomo. Okusho ukuthi nasenkomeni bazokwenza leso. Bazothatha inyongo yayo, bathatha umswane wayo. Bawenzise lo msebenzi kade wenziwa imbuzi. Nakuba kukhalisa. Ngoba phela ngenkathi kuyimbuzi iyayilandela ngoba imbuzi idla amakhambi. Ukuthi manje inamakhambi amaningi ewaqoqa emaweni lapho ongafinyeleli khona inkomo. Kepha manje uma sebeletha ukuthi kube inkomo ehlambulula igceke, base belungisa iphutha lokuthi nanzi inkomo ibulawa mahhala, yabo. Kodwa umsebenzi wayo isiyaphoqa ukuthi yenze umsebenzi wembuzi, yabo. Kodwa nje iqinisweni engalisho nje ilelo ukuthi bathatha inyongo yayo inkomo, bathatha umswane wayo bese ke benza ngendlela benza ngayo noma bakusebenzisa ngesihlabathi nakhona noma ufake emanzini uchelwe igceke kwezwe konke kuyiwe phambili, yabo. Ilokho mina ngikwaziyo mayelana nokuthi ke uma kuthiwa kuhlanjululwa igceke isidliwa kwenzakalani kodwa nje khona eqinisweni sekuthenini ukhona ufuna ngabe kwenziwe. Yilokhu ke ngokolwazi lwami odabeni nasekukhulumeni ukukhuluma ngokuhlanjululwa kwegceke umuntu osuke onile kulowo muzi. Mbukeli aweke nginikeze wena ithuba ungiphendulela kuma comment phansi ukuthi lena okuthiwa ayingena isidalo ibulawela ngaphandle iyapheka iphekelwa ngaphandle iziphiwe abantu abadlula ngendlela kukhona nakhona lapho ukuhlambulula okwenziwayo hleze noma kugcina lapho ngoba ngiyasala mbukeli uma ukuthi egcineni kufanele kube khona okukhishwayo nakhona okuzokwenza uchelwe igceke kwenziwani ungakwazi ukuthi into engcolile uphinde uthathe into okuyona uthi yowasha ngayo beni kodwa leyo nto ingcolile. Ngifisa ningilule lapho nje ngikwazi nami ukuthi ngikhule ngoba phela sixoxa indaba zethu lapha ngakho ngoba sifuna ukuthi sikhulisane. Nami ke ngikhule ngolwazi lwenu nani ngihleze nikhule ngolwami ngoba phela sonke siyaphumputha isitshe bomnyameni ngenhloso ukuthi egcineni kube khona sekuhlafunayo. Ambukela ngibonge lelo thuba bese ngibuyisela kundaba hleze kukhona yini lapha ubusafisa ukuthi uphefumula khona hleze ngempendule ngikuphe yona mina ngiyanela ngi-right ngiyaneliseka ngiyacabanga nababukeli ukuthi bayanele nabo. Sithokoze ndaba omkhulu sithokoze ithuba lakho phinde futhi nangokuzayo usivakashele siqhubeke sixoxe siye phambili ngoba khona ingxoxo ziyakha uma ixoxwa zingahlejwa kunjalo. Sibonge babukeli.